Mhlambe akangizwanga ukuthi uthini. Umtshela phini ukuthi uthini. Ukuthi ngikhulelwe baba. Uthi ukhulelwe. Okusho ukuthi manje uyangichomela ukuthi seyehambile watsakadula lento kade ngiyibona lapha emafonini. Usebuya sezothi ukhulelwe uzotshela mina. Uzoncama-ke egcineni. Uzoncama-ke egcineni. Ngoba uthi ukhulelwe nje mina ngiyazi ukuthi ngeke izubithinta mina lonto ngoba ngiyazi mina udokotela wathini ngempilo yami. Wena wazi. Cha baba phela angeke ngisho ukuthi mhlambe sengihambe ngahamba ngaze ngafike ezingeni lokuthi ngikhulelwe anginjalo. Njoba ngizoxolisela kona ukuthi ngikhulelwe ingane yakho. Hayi yakhe ingane baba. Cha eyami kanjani ngizokwazi kanjani ukuthi yami kukhona izinto engizibonayo ehlazi komisa umzimba ezingenza ukuthi ngingakwazi ukuphuma ngibingelela umakhelwane. Lo ngimsinga kanje ngimsinga ngekhala umakhelwane. Usathane ngempela ibhadi liyakwazi ukubokwalo. Angazi ngempela ukuthi kwenzakalani nami ngempilo yami. Kodwa nje makulunga umshado wami nje kuphela Nkosi yami. Mina ngiyakuzwa sisi, but engingakusho mina kubaba uShibani bani. Okay ngiyaxolisa. Yebo. Engingakusho ukuthi uma ukuthi usuwashada naye umama. Lokho kusho ukuthi ingane eyakho. Phela ngithi manje uyabona ukuthi manje kwenzakalani manje. Angithi uyabona lamapetupendu lana sengiwabonile la einkundleni lezi zokuxhumana. Yonke lento lena iyenza ukuthi kwasamina ngabi nayo isho ngempela ukuthi lento mayikhuluma kanje kungaba eyami ngoba sengibona manje omunye umuntu manje semngamele into engamphatha engamazi ukuthi uqhamuka ubani. Ngoba lo umuntu wayethandana naye eqaleni bashwa naye kudala. Uyayibona lona. Kodwa basahlangana. Uyena lo kanti vele. Hayi basahlangana phela ngokwevideo angithi video iyona bejwayele ukuthi ambambe ngayo ukuze akwazi ukuthi amvakashele. Angithi uyezwaka. Manje mina ngeke ngibe nalo lwazi hayi ngeke. Angeke ngize ngivume into enjalo. Ngeke ngivume mina baba wami ngikutshela ngento yesintu ngiyazi ukuthi awusiwa lapha usuneminyaka emingakula eSouth Africa. Ngina 20 years ngile. Okay. Ngokwesintu baba wami ngeke sazi phela ngokwasezweni lakho kodwa ngokwala kwaZulu umuntu osuke usushade naye waphuma wahamba wayomitha ingane yangaphandle leyo ngane eyakhe izobiza isibongo sakho shuthi nayo lengane it either ingane yakho ngokwegazi noma eyakho ngokwesibongo phela kodwa kuzobe ngiyakho. Yakho asikwazi ukushintsha lokho akwazi ukusazuke ngihlalele phansi ke ngidle namamathambo engqondo ngempela ngoba nami lento engehlele ngempela into bekade ngayilindele ukuthi imama lami ngathi ngilinikeza yonke into ukubona nje ubalika nje bese ngihlangabezana nesike esinjengalesi wasayona lonto angifisi nje uyibona nje ngamehlo phambi kwami yona lento lena ebhizi elandela yena angifisi nje ukuyibona inyanyisa kabi. Angifuni ukuyibona. Mina ngicabanga ukuthi isolution yalento sisi noma mama. Yeah. Nakho ngizolimaza umuntu. Yazi ngagcina ukushinga umuntu ngesibhakele ibhinoni kudala kabi. Yazi awukazi kahle ngikeshemba mina. Ngikeshemba mina ngiphuma emakhaya. Ngiyacela. Abe. Nayi insizwa. Uyadelela. Hey, nayi insizwa. Aziba ngiphethe sakhe la uyadelela. Uyadelela. Hayi lutho nsizwa. Lutho wemfethu. Ungibizela ukuthi kuzoliwa la. Cha nginibuzela ukuthi mina kuzoliwa ngifuna sizokhuluma. Uyayibona inkinga yakho makaboy. Ayikho inkinga yami la into enginayo. Ungilethele le shanganeke manje. Hey bese bangishanga. Hey. Ngizomlimaza ngempela lo. Kahle ngizokwenzakalani vele? Ngizomlimaza. Ngiyacela bakuthi ningaxoxa. Uyadelela lo muntu. Isiphi isidingo sokuthi yini ngibizelwe la kahle ulwelani khona ukuthi ngizosikazwa ngizokwenziwa yonke ulwelani Cha ngiyacela ningalo bafethu la sizokhuluma kahle yabo sizokhuluma kahle la into eyenzakele njengoba sesibiza wena ngiyafuna nami ukwazi la into eyenzakele hayi sikulethele intombi le cha lo wathathwa njengoba wahlule hayi mina ngiyaziwa ke mina ngiyaziwa ongibuze lephi buze ebhinoni uzokulimaza mana baba mana baba ngizokulimaza ngizokulimaza bese niyangitshela ala nehlisa imoya
Ngicela nehlisa imoya. Lihlale phansi. Ngibuze eBinoni, ngibuze eBinoni mina, ngibuze eBinoni. Ngibizelweni. Hey nangu umhlolo. Nangu masaka. Wena uthatha kuyisa wena. Awuyisi. Sebamba lo muntu lo. Sebamba lo muntu lo. Sebamba lo muntu. Sebamba lo muntu. Ufuna ukwenza? Uzolimala, ufuna ukwenza? Ngabe sengilikhuzwe phezulu mina. Ukhomba baba. Kulungile linawe. Ukuthi besilala naye kodwa noma ngithi umZulu wena. Njengoba umZulu wena ushadile. Noma ngathiwa besilala naye eyakho umfowethu ingane. Khona wazi uthi eyakho. Noma ngathiwa shuthi yasemshadweni eyakhe. Shuthi wena uqonda ukuthi uzolala nawe usisi lo amesazala ingane kube kanango. Noma uJesu uthi yoqala ubulivela uyena. Namanje wena uyeyisa. Namanje noma ngathiwa seyizala ingane sobabili naye uzoyithatha yakhe. Iphile ngakuyena nje. Nayo ngiyibelethela ngemuva inhlala msana. Uyamazi ukhuluma usuphatha umkhonto kulento la sizokhuluma. Ayi ukukhuluma kwakhe kodwa kudinga inhlala msana phakathi. Hayi kudinga inhlala msana. Unemi? Umethu usisi. Ukhulelwe Kusuka nini ngoba phela ukhulelwe usisi. Manje mina ngena. Ingane phela yakho nje. Eyami ingane? Eyakhe ingane. Ake ngizwe ngaye. Ekabani ingane? Ingane ekamkhwenyana wami. Hayi. Uma usho njalo ke baba, futhi ngimisiswe idlozi lakho ke. Idlozi laba umuntu unkosikazi. Ngishadile phela ubaba Nkosi yami. Baba. Idlozi lami indoda manje. Baba ngithi ngithelwe ngenyongo kodwa phela manje mawuthi wena cha ingane akuyona yakho okushola ukuthi ngimisiswe idlozi. Ngivume ngivume. Ushadile ngivume kodwa mkhombe kanje. Amenze kanje. Uhlangana lapho. Angijabona ukuthi lo muntu udinga inhlala msami. Uyabona udinga inhlala msami. Cha, ngivume. Awuthuli ithepi. Sohlangana ngelinye le ekamereni. Awuhlangana. Uhlangana. Ingane yami le. Nkosikazi. Baba. Lento ishoyo ukuthi ukhulelwe ekaba ingane eyakho baba ingane kanjani ingane ngeyami kunje ngizoyabona isho kanjani mina ingane yami kanti lo muntu yazi lo muntu akangasi yazi lo muntu lona soqeda nini baba yakhe sakila sami wena ngizobuya nenhlala msami ngizokulimaza uzoyenza uzoyifaka ngayo iphume ngayo endabeni yakho cela uhlale phansi awungiboni ngenaphi endabeni awuzongazwe lungile baba yabo nanku umhlolo awumhlola mina yamuza ngibiza ngomhlola mana kahle webhuti solungisa la yini ezolungisa ukuthi ingane yakhe sizolungisa la hayi ngenilungise nawe uyabheda mfethu ungafuka wena ulale nonkosikazi wona masujika futhi wena umoya futhi wakho usuyadelela futhi uyabotha abantu awubazi lalela lawo mfethu nasekuqaleni ngangikutshelile ukuthi wena ufika ube inkinga kumina namanje uyangibiza uyinkinga futhi namanje sekuyi3 against 1 ke manje ungakubona ukuthi inkinga khuluma umlomo phela musulo kukhomba ngezandla ukhomba ngijwala induku nje ngijwala induku webhuti kahle phela webhuti hayi nanga baba wengane yakho ungathwa kahle phela webhuti ingane naye kulungile Jehova siyoqeda nini okay ke ngizonishiya kanje mina nilweke awukwazi phela ukushiya nesithembu sakho ithi isithembu sakho lesi manje mabengezwa mabengakhuzeki ngiyapi baba naye ngihamba nawe baba uba yena lo masaka lona lo mina ngihamba nawe baba lincasulayo likamasaka hayi manje siyokhuluma nini ngcono uba khona inhlala msami benzoyikhombisa inkeshemba ukuthi ngihlaba kanjani mina ngenhlala msami buzongibona lento kufanele sikhuluma asixabani la buzongibona into engibizelwe la kuzoqatshwana kuzoliwa kuzovikiswa angikubizelanga lokho yini engibizelwe yona bengizokwazisa mina ukuthi usizi lo obulala naye ukhulelwe hayi lento ishoyo ngingenaphi mina wena ubulala kanjani nomnkosikazi womuntu ngiqoshile naye ngathi hambani wena ungibuza ukuthi mina wena ubulala kanjani inkosikazi womuntu ithina sebesazi sobabili ngoba bengazi lo hayi mina wena usuyaphika futhi hayi mina wena obuwazi wena ukuthi ingane noma ngathi ukhulele yakhe ingane yakho ulala nawe akhulelwe ingane ushade noba nanga shade naye ngeke ayamuza udelela kanjani lo muntu akangiboni kodwa baba ngiyamboni yambuka lo muntu yazi ngiyambuka lo muntu yambuka lo muntu sisumoya lungile sophonsana ngale
Hayi, kame. Kodwa Ah, mfana Menkeshe. lomfana lona ngilandele Ya- itshala msami ya- uyethelela. Menkeshe. Yabona singayikhuluma nje lento. Ngiyaniswa ngengane leni iqhamuka nayo ukuthi usekhulelwe and ukhulelwe manje ngiloko ngifuna ukwazi noma yami noma yakhe. Yakho wena Indaba wathi yami. yakho nje ubelala Kusho nawe. bani ukuthi yapi? Bengalali yena naye. Uyasho nje ukuthi ubuye emsebenzini ekhathele njalo. Hayibo, shuthi mina ngimlalela nomkakhe. Mhlawumbe amadlozi akhe kammithisile umfazi wakhe. idlozi wena idlozi. Wena idlozi zami. Amen. Hayi lento iyangidelela lento. Amen. Ayikisho nemsamo yobuza amadlozi akhe ukuthi kwenzakaleni. Ayikisho Udelela nemsamo yobuza inawo amadlozi lento. Udelela mina. Bayabona phela abadala ukuthi ayiseyimidele iminyaka beshadile labantu. wena nkathulala buchama Bayabona abantu abadala ukuthi kade nishadile ihambile iminyaka bakumithisela ke. Hey, Wena umsebenzi wakho usho ukuthi kuhamba ulala umithisa abafazi babantu. Hayi lutho. Sifazane fanele nami. Lutho.